okankomgodola umfana udaba niyalwazi. Cha ngithi nama ke ngiphawule kulolu daba lika MEC waka transport bathi ukidi bono runkadi beng I don't know nangodwa la phezulu niyambona uyelo. Wesisi kadi beng konkidi boni azidlali la azidlali. Asipromote into ukuthi embonini yamatekisi kudutshulwane kubulawane kufe abantu abangenacala. Angeke akekho umuntu othanda leyo nto leyo. Kodwa wena ngisola ukuthi ngathi ubuka ama movie kakhulu inkinga yakho. Imboni yamatekisi le. Lezi imoto othi uzovala for 6 months uvala ama rank ziyabhadala iTollment. Ayikho mhlambe enye indlela ade ungasolva ngayo ntombi. Ngiyakuza uthi awubesabi nokubesaba. Uma mhlambe sebekufidele into abakufide yona lapha kuleli iqeqe baneni nalok GNU kwathiwa yenze njalo. Izame ntombi. Mhlambe kokulungela izame. Nina senijwayele kakhulu ukuxhaphaza imboni yamatekisi ngayo yonke indlela enithanda ngayo. Nifuna ukuzochamela phekwayo. Izame ntombi imoto lezi ibhadala iTollment. Ngiyaphinda. Angeke size sikupromote ukubulalana kwabantu embonini yamatekisi asikupromote kodwa ikhona indlela engaxazululwa ngayo lento. Okokuqala uhulumeni owenza yonke lento ukuthi kuze kube nje embonini yamatekisi ngoba ufike ethatha ama permit ewanikeze enye routes bese bexabana kanjalo osomatekisi. Ingenxa kahulumeni indlela akaphethe ngayo imboni yamatekisi ngoba ebona ukuthi akakwazi ukuyitax. Abazange balo basemboni yamatekisi ukutax. Uhulumeni ongazi ukuthi uzoba taxa kanjani. Wena musu ukuthwala ingqondo yepolitiki ke uze nayo la embonini yamatekisi ibusiness lethu singabantu abamnyama leli. Uma mhlambe sebekufida ingqondo bathi bazokuvikela hamba ovala ama rank izame ntombi. Mhlambe kokulungela izame. Badala iTollment kulezi imoto ntombi azidlali lana uyazikhuzana lengane azidlali la isembonini yamatekisi. Ngikutshele mina la lezi imoto othi uzovala ziyabhadala iTollment. Phuma nje kule ngqondo kiyo phuma nje uphele ungayikhulumi ne ukuthi you are not scared ukhuluma izilungu. Sorry sis nathi embonini yamatekisi we are not scared indaba yakho mhlawumbe ukuthi uzobugadiwe kunjani kodwa khohlwa. You compromising your position. Awuyazi ne taxi rank ukuthi kusetshenzwa kanjani. Bakuthatha bakubeka nje ukuba uMEC ka transport ngoba uANC ubolile nje. Ungathatha into engazi nokwazi ukuthi kwenzala nemboni yamatekisi bezokubeka la kuthiwa yiba uMEC ka transport uqeda ukhuluma intando yakho, khuluma mathanda wakho njengephoyisa. Khohlwa ntombi. Asipromote impela okwenzakala ukubi ukufa kwabantu. Kodwa solvani lento ngendlela ehlelekile. Ungezi ngengqondo yokuthi ufuna ukuba nenkani wena ngoba ngeke uzulungelwe ilutho. Ukulunga ke ngeke. Ngiyakwethembisa nje. Anomdlulisela nenimaziyo. Asukuzwa ngalaba beza ngengqondo yepolitiki la bezosiphaphela. Kusembonini yamatekisi la ziyabhadala izimoto zondla imindeni eminingi, zondla abantu abaningi kakhulu. Solvani le matter ngendlela ehlelekile. Hayi ngale ngqondo yakho asebekufide yona ukuthi wavale wena ama rank. Hey bakufaka odakeni khohlwa. Isitimela lesiguzu suka endleleni yemali. Uzolimala uma ukuthi awufuna ukusebenzisa imedula of longata. Hey kumnandi nokufunda ubushaya nesilungu. Bye.